Abantu bayagula, peoples are sick la ngaphandle South Africa. Sanibingelela ngane zakwethu, ngibele uMduduzi ngwaMkhwanazi. Sinibele engosini yethu entsha ethi abantu bayagula, people are sick. Ingosi-ke le yethu la khona esiyakhele abantu ababhekene nezifo ngokwehlukahlukana kwazo abade besithinta saze sabona ukuthi no, ukuze singalokhu siphayela lapha ndawonye iy'nkinga ngokwehlukana kwazo, kungcono sibavulele eyabo ingozi la khona esizokwazi ukuthi sibe kanye nabo khona-ke, sibanike isikhathi esanele sabo bebodwa ngokwehlukana kwabo, ngokuvela kwabo ngey'nkinga ababhekene nazo. So-ke namhlanje kunomfethu-ke, siqale last year ngithi uku-communicate noma ngasakhumbula inyanga, kodwa toward end of last year. So-ke ngoba ukuthi ubekude-ke uze kwafika ukuthi akasondela ngapha eThekwini, ngamcela ukuthi no akaboleke imali sizom-refund ukuthi akwazi ukubuyela emumva. Umfowethu-ke kunesifo esimphethe, uzosichaza ukuthi kuqale kanjani nokuthi kuyini, nani-ke nizozibonela futhi ma-South African ukuthi inkinga enjani abhekene nayo. Mntakababa, ngiyakubingelela mfethu. Yebo, yebo, ngiyaphila. Kunjani nkosi yami? Na, ngiyaphila baba, ngiyezwa kwena. Siyaphila. Bangibiza ukuthi nguMduduzi abasekhaya. No, mina bangibiza uSiphesihle isibongo ngamaJolo. Kephi Majolo? NgwamaJolo eNkandla. Oh, eNkandla. Yebo. Mahlathi amnyama. Yebo. Kephi neNkandla? EVumanhlamvu. Oh, iyona iphi-ke le? Ile ongena ngakoZuma noma lo ongena ngaseMelmoth? Nangapha kwaZuma futhi uyakwazi ukuphuma khona ushone khona. Okay. Udlule khona lapho ubuchaza khona emahlathini. NaseMelmoth futhi uyakwazi futhi ukungena khona uqhamuke. Okay. Bafo, kwenzakalani mfethu mntaba? Mangathi ngiqala phansi ngiyachaza. 22 2022 ngifunda umatric. Ngangingenayo lento le. Then ngaqeda, ngabhala nje kahle ngaqeda. Then kwaqala 2023. Nakhona futhi waqala nje ngi-right. Then kwase kuthi sekuphakathi nawo ngabo July ngase ngiwumuntu ohambayo osukayo ekhaya naye ozama amatoho eGoli, ngoba nga-apply ekoleni kwanga-reply kwangaphendula. Ngase ngithi angihambe ngiyozama amatoho ngoba khona wayesethe angiyoke ngize khona eGoli. Okay, kwase kusele about iviki. Mangithi ngiyageza ngizwa sekunento la emhlane. Same time ngisuke la endlini ngihambe ngiyotshengisa ugogo ngoba ngihlala nogogo ekhaya. No, ngihambe ngiyotshengisa ugogo. Ethi ugogo, yini imile nini? Ngithi nami angazi, ngibona ngoba sengigeza. Ethi oh, hayi ake sibize nabanye abala ekhaya noma sifonele abaseThekwini o-anti kanje, sibatshengise ukuthi unenkinga kanje kanje kanje. Imile ingakanani, into enjani? Imile ngiyibone nje mina isiyiqhubu kuyinto encane nje, into mhlampe ikangaka ngoba ngimisile nje ngesandla. Mana mfethu, emzimbeni kuwena? Yebo. Ubungayizwa sonke lesikhathi noma uyavela imile ngasikhathi esisodwa nje? Hayi, yabo mangathi ngiyachaza bengingayizwa baba. Uma ulele? Bengilala nje ngingamnankinga, ngingezwa lutho. And then ma the time ikhula ilapho engi-experience khona ubuhlungu. Kwase kuthiwa ngeke ukwazi ukuhamba uye lapho ubuya khona ukuthi uyozama amatoho ngoba akekho umuntu ozokugada le, awunalo ikhaya, uyohlala nje endlini. Ngcono uhlale ekhaya sikubheke thina, yabo, siku-attendise iy'bhedlela, sibuye sihambe nabantu besiZulu. Okay, ngabahamba abantu besiZulu bachaza ngendlela abachaza ngayo nabo. Ngase-ke ngihamba iy'bhedlela. Mangihamba ibhedlela ngahamba eNgwelezane. ENgwelezane kwawukuthi balokhu bethi angibuyele ekhaya, bengibuye nge-date ethize, base bengithatha ko-anti la eThekwini. Bathi woza ngapha eThekwini mhlampe izinto zakho zizoshesha. Ngeza la eThekwini nga-attend isibhedlela eKings George, ngasi-attenda si-attenda sangishifthela ngapha e-Addington. And then ngenkathi ngize ngikubhalela, ngakubhalela sengiseNkandla. Mangibhala sengiseNkandla nakhona nga-advise o-anti la eThekwini. Bathi awubhalele kulolu hlelo lolu kodwa inamba siyitholi, kodwa nawe ubuye uyibheke online. Ngayibheka inamba ngaze ayithola ngoba ngize kubhalela ku-WhatsApp. Ngase ngiseNkandla, sengibuyelile eNkandla ngoba kahle kahle lento le angisakwazi ukwenza lutho njengamanje. Makuphathelene nento ezongigobisa nje angisakwazi ukuyenza. Nanokuthi ebusuku nje iy'nhlungu nje ngibulawa yiy'nhlungu. Bathi odokotela yini le kuphethe? Noma abantu besiZulu-ke mhlawumbe uma kodwa kunabahamba. Abantu besiZulu mabechaza bathi into yasemndenini, umndeni wasekhaya komama nasekhaya kobaba. Mina ngihlala ekhaya kobaba esikhundleni sengabe ngihlala ekhaya komama. Ngesizathu sokuthi nami isizathu engasithola angisho ukuthi kuyinto ekhona kodwa isizathu ebangitshela sona ukuthi yini ngikhulele ekhaya kobaba. Bathi ngadedwa umama wase Greytown le lezo ndawo. Babengideda then umama kuthiwa wangishiya nje esigangeni. Mangishiya esigangeni then ngithathwe ubaba ebuye nami eze ngapha. Manje mabesho kuthiwa bayalwa idalwa abangasekho bayalwa. Uyakwazi ekhaya koma wakho? Yebo ngiyazi. Uphi nomama? Ukhona naye umama. Uthi uyakushaya nesigangeni mambuza? Ngambuza umama wavele nje wavele nje wakhala wathi leyo nto akayazi, abasekhaya bamqambela amanga ngoba befuna ukuba bahle bona. Bese bependa yena yabo. Pho uma kuthi into yomndeni mfethu abayilungisi ngani mhlawumbe phela bayakubona phela manje ingane ezinansi siyagula. Uma khona ofuna kwenziwe mhlawumbe emsamo. Iyona into engingaze ngithole ngoba kwakuthiwa angihambe ngifike ngilale ekhaya. Ngifike ngilale ekhaya. Kodwa umehluko ungabibikho kuthiwa nje fanele ngilale kagogo until kuze kusekuseni. Ngalala ekhaya komama kwangaba nenkinga ngavuka ekuseni futhi kwasho ukuthi khona la ngibambe khona eNkandla emsebenzini sengiyafuneka. Ngibuyele emsebenzini bethi hayi angihlale ngithi ukulinda mhlambe kuzoba khona umehluko. Umehluko still awubonakali. Umama sengiyamtshela ngithi mama bekuthiwa vele ngoba ngize lapha ekhaya kuzoba nomehluko kulento le engimilile. Uma ethi ngomehluko awukho angazi kwenzakalani ngoba mayichaza naye uthi naye ekhaya kobaba wakhe akayena kahle kahle wakhona akalokhunjanile izinto zakhe ayiqediwe. Manje ucabanga ukuthi shuthi mina fanele ngiyobhilonga ekhaya koma wakhe futhi naye. Okay. Ngokwakho lento ekuphethe wena uthini? Into yesilungu noma into yesiZulu? Yabo ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi yebo ngaba into esiZulu kodwa amandla ukuthi futhi sithi siyayilapha sinawo. Uma niyilapha niyilaphe kanjani? Umuntu abantu besiZulu ngabahamba yabo behamba bengiphuzisa imbiza bethi izokwehla bengila bengigcaba bengifaka izinto bethi izokwehla. Hayi kaze yehle kodwa. Esibhedlela abantu babona nesibhedlela bona. Esibhedlela bathi lamp. Bathi kumele yenziwe njani? Bathi izolo bazoyihlinza nje bekhiphe lento ephakathi bathi phakathi khona amafutha. Yebo njengamanje nje ngoba ngikhona la la eThekwini esibhedlela ngisalinde ikhole eqhamuka kudokotela. Ngahamba esibhedlela udokotela wathi uzongibhukhela eAlbert ngoba ngafika last year ngihamba ngize ngeNkandla ngafika la udokotela engamthola wangibhukhela babe ngibhukhela elo eAlbert bathi i-date engingakwazi ukufika ngayo 23 October kulonyaka. Okay. Okay. Manje maqala lonyaka inhlungu ngiyazizwa ukuthi ayiziyangiqinisa and udokotela wayethe mazingiqinisa ngobuya. Okay. Ngibhalela uanti la eThekwini ngisho ukuthi anti lento le siyenza njengoba udokotela wayeshiya siyangiqinisa ngisakwazi ukulala ebusuku. Mangilala ngilala nje lo 2 hours loyo ngiphaphama enhlungu. Wathi uanti okay masunemali buya uze eThekwini. Sobuyela kudokotela sisho ukuthi hayi kanje kanje kanje. Naye impela sabuyela. Udokotela wathi uzongifunela idate ethe ukusondela kodwa akangithembisa ukuthi ngayiphi inyanga. Kodwa izosondela. Namanje i-call angayitholi kodwa ngigcine esibhedlela wathi usagcwalisa amafomu abamsendele wona e-Albert. Then mase wabuyisela emuva amafomu bazobe sebebona ukuthi i-date ezosondela kuzoba yiphi. Ngoba since kuzobe manje nje angakalitholi ucingo. Abangani bakho mhlambe nabanye izingane mhlambe nazo izingane? Hayi lutho ngakamna. Abangani mhlambe banjani mhlambe lesimo obhekene naso? Abangani? Mhlambe noma nothandiweyo bakhe uma uthi mhlambe nawo umuntu. Basayi-support sakhona noma kuyabathusa nabaqhela? Nayo i-support banayo. Okay, siyabonga. Yebo, ngoba wonke umuntu la bengisebenza khona bebenginika ngisho imali. Bethi angihambe ngibuyele esibhedlela eThekwini. Yeah. Njengoba nje namanje mangikhuluma nabo ngisendlini bayasho ukuthi khululeka, hlala lapho uzosizakala. Wena usho into oyifunayo thina sizokwazi ukukweseka. Okay. Ngoba sesifuna nawe udlule kulento le ufane nezinye izingane. Ngicela ucele mfethu la kwi-South Africa ngaphambi kokuthi nje sibakhombise ukuthi yini le kuphethe. Ngicela ucele mfethu usizo. Usizo engifuna ukucela baba. Khuluma nawe. Oh. Ngibingelele kubabukeli nabantu abayibukayo ishow yeThuleleni. Bengicela abantu abangakwazi bengilekelele. Bengilekelele ngoba njengamanje into eshodayo ukuthi ngisizakale. Ngishoda ukuya emshinini MRI. And amandla ukuthi sithi mhlambe siya private doctor sinawo. Manje bengicela ongakwazi ukuthi mhlambe belekelele, ngisacela ningilekelele. Yabo. Okay, bafuna inamba yakho yocingo bangakuthola phi? Inamba yami yocingo ithi 076 538 5557. Iphinde futhi 076 538 5557. Okay, siyabonga. Ngicela bafo bakhombise ukuthi yini le kuphethe, yabo. Ukuze babone abantu ukuthi usizo silicelayo olwani olesifo esikanjani. South Africa uyasho ukuthi imile lento imqale ngo-2020. 2020 bani? 2023. 2023. Njengoba nibona ke nje isimo esiphethe umfowethu yonke leminyaka ubengenayo lento? Bengenayo. Kuyalaleka ngomhlane manje? Akulaleki. Akulaleki ngomhlane? Yeah. Injani, ibuhlungu lento? Yebo, ibuhlungu ngoba uma ngifuna ukulala ngomhlane ngibona ukuthi sengikhathele ukulala ngesisi noma ohlangothi. Ngithatha le mcamelo lemkhulu le ngiyibeke la. Oh, uze balance? Ngize ngikwazi ukubhalansa ngithi ithambile. Ne. Uma ithambile ngikwazi ukuthi noma ngibuza ubuhlungu so ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngishintshe inhlangothi. Inhlangothi. Ngoba bangilele ngohlangothi isikhathi eside nalona liyakhathala ngoba lento le iwelele nangapha. Injani, iyatobozela eyamanzi injani lento? Ayitobozi, ithanda ukuqina. Eish mfethu. Uma ugeza ithawula lisafika emhlane? Ithawula uma ngigeza ngiyaliphosa nje la, angikwazi ukubamba lapha ezansi, ligcina khona ukuhlala la. Okay. Yebo. Ngoba ngigeza nala nala nje bese ngiliphosa la phezulu. Okay. Yebo. No, hayi kulungile mntaka. South Africa niyalibona usizi la mfethu alicela usizo ngalo. Njengoba sisho ke nje ingosi yethu ethi abantu bayagula. People are sick. Siyacela ku South Africa lilekelele kulokho eningasiza ngakho ukuthi umfethu akwazi ukuthi alekeleleke asizakale kulesi sifo esimphethe esingazi ukuthi ini. Bathi ke odokotela bathi lumps. Siyacela ke futhi kufuneka liyohlinzwa ngoba kuthiwa kunamafutha ngaphakathi ngokusho kodwa. No, siyabonga mfethu, no, songagqoka uhlale phansi. No, South Africa, njengoba bengisabeka nje ukuthi-ke isona-ke isimo esibhekene nomfowethu lesi, siyacela-ke kungaba nosizo nakulaba abangathinteka bakwazi ukuthi-ke bavele alekeleke umfowethu. Uma ukuthi mhlawumbe uma ukuthi kukhona-ke abangaba namandla nolwazi mhlawumbe ukuthi isifo esikanje silapheka kanjani, siyobonga kakhulu ngane zakwethu, siyobonga kakhulu. Siyazibongela nje kakhulu nakubonke abasisaphothayo nakule ngosi yethu-ke. Sithemba ukuthi vele abantu bazosisaphotha ngokomsebenzi esiwenzayo, ngoba sivezela abantu izinto ezikhona eziphilayo ukuthi abantu baxakekile ngaphandle, badinga usizo. Mntakababa, kwelokuvala nje mfethu, sesizovala, lingathini lakho? Lokuvala ngingasho ukuthi mangathiwa usizo ngingaluthola, ngingakujabulela, ngoba isifiso sami enginaso, nginesifiso sokuthi ngikwazi ukuthi ngibuyele esikoleni, ngifike ngilungise iy'fundo. Uma ngilungisa iy'fundo, then bese ngithola le symbol engifuna ukuyithola, then bese ngikwazi ukuthi ngibuyele e-varsity. Yebo, e-varsity ngalokhu enginakho ngingangena, ngoba khona nengane bethi izolo ithi izongi-applyela mahhala, angilethe iy'nto zami. Ngayitshela ngathi angikwazi ukuthi ngithi cela ungi-applyele, ngoba njengamanje isimo engikuso ngizogcina ngiphazamiseka, uthola ukuthi isikhathi sama-exam mina angikwazi ukuba sesikhathini sama-exam, ngisesibhedlela. Ngathi ngicela ukuthi ngcono ungi-applyele ngonyaka ozayo ngcono, noma ngo-second semester. Yebo. Asithembe ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo ngaleso sikhathi se-second semester, uyobe usukwazi mhlawumbe ukuthi asimthole umuntu ongakwazi ukuthi alekeleke lesimo ubheke naso. Yeah, nami ngithemba kanjalo. Ugibele ngamalini mfethu ukuze lathi bese imali yona ngathi iboleka? Yeah, awu, ku-R20 ukusuka KwaMashu uzala. Futhi R20. Ama-taxi vele alapha, ngithi? Yeah, yebo, futhi ngibona. Lapha ngithi Mashu rank. Ya, KwaMashu rank. Yikho bengithe nje mfethu ngicela ukuthi uboleke imali sikwazi ukuthi ba besilokhu siphambana nawe, yebo, singazi nathi ukuthi sizothini. Thina ke mfethu ke sithwele usizi labantu nje la wathweleni. Ngicela mfethu ugibele la, uthole nento yokuphuza, mntaba. Oh, ngiyabonga baba. Yebo, esithembayo ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo, akaze asiyekelele phansi, akaze asiyekelele nanini nanini. Siyathemba ukuthi bazovela bazokwazi ukuthi balekelele mfethu odabeni lwakho. Yebo. Nami nginethemba. No, siyabonga mntababa. South Africa, siyabonga ngane zakwethu, siyabonga. Nawe-ke lapha ekhaya mhlawumbe unesifo ofisa ukuthi uzosiveza la kuthina, ukuthi ucele usizo, sicelele usizo kubantu South Africa nakodokotela nakubelaphi bendabuko. Ingozi nansi ingeyenu, ngiyi-create-ele nina ukuthi kube yeni, nifuna niyisebenzise ukuthi nize-ke nikwazi ukuzozikhalela la kubantu abangakwazi ukuthi basize, balule nesandla, nikwazi ukuthi nilekeleleke. Ingosi yethu ethi abantu bayagula, people are sick. Siyacela-ke usizo, siyazindlala, siyathobeka, siyabonga. Nisale kahle emakhaya.